uJesu Kristu uyinkosi. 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 Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo ngingumangema ngiwakasithole. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama wethu nobaba umpostoli bekhona phakathi kwethu kanye nabazalwane abahamba nabo. Ngiyabingelela ingceku kaNkuluNkulu nezincekukazi, omama, obaba, abantu abasha, insizwa nezintombi, uSunday school, umphathi ohlelo, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyanemukela abazalwane. Ngiyafisa nje ukuthi nibe nakho lokho qonda ukuthi nize ebukhoneni bukaNkuluNkulu Baba wethu oluthando. Amen. Uyasithanda sonke njoba nje ekwenzile waphumelela ukuba la enkonzweni kuse ukubonakaliswa kothando lwakhe. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela nje ukunemukela ngezwi likaNkuluNkulu ubaba wethu, incwadi yamaHebheru chapter 10 uverse 25 elithi asingakuyeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Ngithanda maselithi ke sivuselelane. Sihlangene lana nje sizovuselelana. Inkosi isidonsele entabeni yendlu yayo ukuze sifundise indlela zayo. Ukuze singahambi ngokuqonda kwethu kodwa sihambe njengalokhu umoya kaNkuluNkulu Baba esihola. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyababingelela nomakhelwane bonke nje abazalwana bakhona, nemukelekile. Uma ngabe usuxakeka ufisa indlu yangasese ikhona ngale ya kwendlu bazalwane, emva kwimoto lapha uzobuya ibona ke indlu encane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele egameni lenkosi uJesu. Cela ukubuyisela kumphathi ohlelo.